Okay. No, sesimukelile imemorandum kubaba uMed nethemba leli ahamba nalo. Ngicabanga ukuthi la ka highlightile from imemorandum siyakuzwa kahle, siyaqonda noma kokunye ngithemba ngilalela ngakubona ukuthi kuthinta ama department ahlukahlukene. However ke sisebenzela uhulumeni siyahlala nabanye ama department kahulumeni sizokudlulisa kahle ke nakubafowethu lokho okushiwa kule memorandum and then unginikezela ke i-email ubaba uGomede yokuthi ke sixhumane ngayo in response ngeke nisabuya nina physical bafowethu sekubhalelwana izincwadi. Okunye ke futhi engifisa ukudlwalisa abafowethu sithathile le eyokuthi ngiyafisa ukuthi sibambisane njengoba thina sinidinga singamaphoyisa nina ningumphakathi esiwusevayo. Zikhona ke inhlaka la emaphoyiseni oyi-Community Policing Forum ihambisana ke nenhlaka ezehlukene khona basemabhizinisini khona sisebenzisana namakhosi. Uma besondela abafowethu bethi asibambisane sohlala phansi sikulungisa indlela yokusebenzisana ngoba izinto enishoyo we need ukuthi sisebenzisane kakhulu. Ulwazi enilalo lukhulu kakhulu, siyalidinga kakhulu singamaphoyisa. Number 2, nazi idakamizwa lezi ngizwile nithina ziyasikhathaza abafowethu. Kubalulekile kusibe sixoxe nabo ukuthi indlela zokubika iziphi. Sizosebenzisana ke bafowethu. Kukhona indlela nje eziqondile la ongadingi khona ukuthi uziveze khona. Ufonela kwa emergency services ngizomnikeza ke imininingwane yakhona kumfowethu so ukuthi nizokwazi bafowethu ukuthi nibike ukuthi hayibo na inkinga isikhona la ebuhlaleni. So khona bakhiqiza idakamizwa, so khona badayisa idakamizwa. Sidinga ukuthi silwe together this challenges naye emphakathini wakithi. Labo ke abamazamba nabo le sinendlela uhulumeni wakhanda i-IPID okuyiyona ebuka ukusebenza kwethu njengamaphoyisa. Sizokwazisa futhi umfowethu ukuthi yiphi indlela yokuxhumana nayo i-IPID so that nizoyireport zonke lezi zinto enishoyo zobani rand. Akufanele ke kube kanjalo ke bafowethu. Asihambisana nakho si-agesi khona siyi-management. The station commander ke wasesikaleni ngivula izandla mfowethu kuMed ukuthi sibambisane sisebenze kuya phambili. Ngiyabonga kakhulu ke bafowethu ngokufika kwenu. Namhlanje siyabonga. Bafowethu